Wherever they will took upon the fire. Bayekele bakhulume so ukuthi bayokucisha kanjani lo mlilo ovutha. Fire that is burning there. Ngifake isandla epha bakufakele imali lena lapha le. Who put this money in the pocket? Angikaze ngibe nemali ngapha ku-left ubani awumama la hayi ufake isandla nguya nemali ukuhamba kwami nje phakathi kwethu ephaketheni. Money is in my pocket. Mama njani? How are you? Awubona imali? Ewe baba, imali ngiyifakile ngokurawunda ngapha. Baba, ngicela ukubonga. Ngicela ukubonga kuqala kumkhulu owakubeka isandla. Ngiyabonga baba. Uthini? Akasho ngolutho baba, kodwa elingakusho njengoba bengihleli lapha uqala inkonzo. Ucula le ngoma ithi ngizulazula emhlabeni. Nangithandeza kuwe baba kuqala, umkhulu wami ozalwa nogogo ozalwa umama wami ebemane efika kumbi lapha enqabeni, afike nje bephambi kwami angasho niks. Namhlanje wangixelela baba xa ngize kuwe into yoba mangenze njani ukuze kucace umkhulu ukuthi uthini. Namhlanje omkhulu loyo uze nomkhulu wami omdala, umfowabo nonkosikazi kamkhulu omdala, njengokucula ekuseni uzulazula lapha, bafikile bahlala ngakwezambenge ezimbili bangasho lutho kodwa babe bemjongile. Uyayizwa indaba? You hear this? Ukubonga baba kuwe ngoba iloko noloko nihambe nisonta akaze baba kwenzeka lokhu, kuyaqala. Ha. Moments. Ihlala ngisho le. I always say this thing. Banezindlela. Angithi uyamuzwa? They have ears. Uze nabanye angabazi. Came with those that she Bahlala doesn't know. ngasey'ndleleni zabantu They came to the abadala. eldest person. It's not me who says so. Ngihlala ngisho bantu. I always tell people. Ngithi mina I say, hey uthunyiwe la. You are sent here. Unabantu bakini abakuthumela. You've got your family that sent you here. Awumele ukuthi ungabakhohlwa ngokudumisa le. That you mustn't forget about them as you come here. Lezi ngane These baskets, uboyibuza kwaShell. you must ask Kunabantu abahamba extra. ngey'moto ngalezi. People are driving cars with Njengoba ubona these lapha esiteshini kugcwala iy'moto. as cars are Abanye full. bayafisa ngibuye lapha. Others wish for me to come back there. Uma uyazi into oyizele la, If you know what you're here for, akusithi sonke it's not all of us esithunyiweyo. that are sent. Makuthiwa amen, When they say amen, uzobona abantu begeleza beyophuma ngomnyango. See people Athi leave. ungaphi nalowo muntu. Don't be with like those people. Akathunywanga lowo muntu. They are not sent. Yena nje uzosonta, Person is here omunye too. uzoyichithela isizulu. Another one is here. Wena ulethwa abantu bakini. You were bought by your Kumele ancestors. ukuthi ucele iy'dingo zakho unikelela You must give an offering kodwa here. ekugcineni In the end, unyuke uze kulezi mbenge. you come to these Mawufika la baskets. When you get here, ubambe ubambe la umnikelo wakho. You give out your offering. Ngithi ngikhanyisela bonke abantu I'm giving bakithi light for all my family abahambe emhlabeni. that left on earth. Bonke abangikhanyisele ngibakhanyisele. All of them, I'm giving them light to them. Abasekhaya bomama My mother's side of nabo the family, ngiyabakhanyisela. I'm giving them light. Nginikelela ubaba la akhona. I'm giving an offering. Maybe your father left. Nginikelela umkhulu. I'm giving an offering to your Nginikelela grandfather umfowethu. or my brother, Usibanibani. so and so. Nginikelela umama. I'm giving an offering to my mother Umkhanyisele ibani. and give them light. Angithi uyamuzwa You hear? ubone umkhulu So the wakhe grandfather, ehlezi eduze kwale mbenge. Ubone imfihlakalo enkulu kabi. she saw a big secret. Ngicela ungaphiki nabantu. Don't be like Khona others. abantu abezela There are abazoyifundela people iy'ntombi. that are looking for Uzobuka nje girlfriends. omama. Uma kuthiwa amen, When they say amen, hawu uzobona ngayiqala. See them first Ezigudlithi going out aphume there phandle abambe ifoni. and hold Ufonele the phone. intombi yakhe lela ngaphakathi. Hey, awusaphumi manje sheshe sahamba. Come out, let's go. Awuthi uyabona noma You mntana see this woman. Ubona imfihlakalo enkulu. You saw a big secret. UNkulunkulu wami My God ney'thunywa zakini and your ancestors mazikubusise. must bless you. Mntanami, ngicela ukuthi wenze kanje futhi Please yesu. do this like this. Uze kulezi y'beke lezi. You will come to these baskets Manje uma right now after we ufike finish. uguqela. You kneel here. Ubanikelele bonke ngesigaba zakho. You give them all. Those you give. I'm giving offering for this and that. Ngizocela ukunikhanyisela. I'm asking for Ngizocela light. inhlanhla. Asking Nami for light. ningikhanyisele. Give me After light. usuke lapho And after that you leave and you sit down. Ibutho lami, ibutho, ibutho, ibutho. My Sanibonani soldiers. ibutho, sanibonani ibutho lami. Greeting soldiers. Sanibonani amabutho lawo. Soldiers. Siyahamba nawo siya eThekwini. Siyacela ababutho abaney'moto basiphelekezele. Those with cars, they must Uyobona have cars. lapha eThekwini la sobe sikhona. To see Jeremy where we're going to Siyofika ngolwesihlanu sosuka ekuseni la. We'll leave Ungasuka here. futhi ntambama. Can leave in the evening. Sosuka ekuseni la ngolwesihlanu. Come out on Friday evening. Ekuseni nje impela In iy'ntatha the morning siyasuka. we'll be leaving. U-10 uyoshayela eThekwini. 10 will be in Durban already. Ngo-2 ngizobe ngilapha 2 I'll be there. lapha Izwi Lomzansi Is FM. Lemzansi FM. I'll be Maqeda there. lapho ngiyale eNanda. iNanda After that I'm going FM. to Nanda Ngiyabuya FM. lapho After that, inkonzo iyangena the ngo-6. service will begin at 6 p.m. Ngiyabonga inkosi inkosi. Thank you, God bless you. Siyacela-ke bakwethu We are asking people, inyanga month.